khona enza nje efonini yami Awupheli. senze connectist Whoa. Kwave wathi bhu abantu. Hayibo, kwave wathi bhu abantu. Hayibo abantu bave bathi bhu. Yebo, ngase ngifile yini. Hey. Iyo. Iyo. Hey. Uyo. Bengohlelo lusha bafana namanje this time. Bengohlelo lusha. Hey. Iyo. Bathi naba abantu kusami baba bathi abantu. Ngicela sishonile inkosi yahamba kwethu. Ngicabanga ukuthi phela umuntu esovula washoniwa nje kanjalo cha basisekhona. Isho njalo phela emakabo lena abantu bani bayihope. Ethi bahope lana. Kukhona abantu ethi singafa mina, khona abantu ethi singafa mina. Bathi isekhonila, kukhona abantu ecaba ukuthi singafa. Bathi khona abantu ethi singafa mina. Ayi, kwe-JB, hey wena man. Vale umuntu ethi uvuma imangoma nkosi yami. Kwavele wathi abantu. Likhona ukuthi abantu bacabanga ukuthi sengafa mina. Hey. Iyo. Iyo. Ngicela ukubuza ukuthi uphi uyodana. Usekhole, bathengi mandawo, kumnandi makolile. Kukhona abantu ethi sengafa mina. Kukhona abantu. Ngithi mina sanibonani Nkosi yami. Akhona amantombi kodwa la. Hey PO lapho. Ngithi mina khona kodwa amantombi la. Ayeke amantombi efuna ungithitha isimabele la. Iyo. Bathi yebo. Yebo bo. Hayibo. Bathi lapho uthi usile uthi ngicela usinjani ke uthi siyaphila Nkosi yami. Weminenhlo. Sihlala khona la ePoint bakwethu. Phumiwa emawindini phela wendoda. Hayibo ngeke. Ngaphumiwa kanjani emawindini kodwa Nkosi yami kuyima December na kanje. Ngiyovothululeka phansi lapha ngemizimba kusapha ke mathambo. Nithini kodwa Nkosi yami bakwethu. Mase ngisapha ke mathambo, kusapha ke magazi lapha nematiyeleni babuchopho kwenza kukhala abantu laba, kukhala amantombi. South Africa kuthiwa ayibonanga makhapha leJoja zisacaziwa down. Hayibo. Iyo. Kunuka imasibuni ndabulabula lapha ezapha. Ngayisho ngayenza ndonto Nkosi yami. Bathini lapha okhanya imdluli. Perfect. Amandoda yakithi awusaphila amandoda Nkosi yami. Konke imandoda yini yona leyo yona vele. Basopa ngasiting. Kanginisele ngamasting namani. Uthi uhamba kanjani webhodi?
ngithi mina emaPakistan lapho mazozo ukuthi umthoko lapho Mandlovu lapha na bayakhulumiwa nawo lapho Mandlovu bayasho lapha siyabulela lapha mathi mesheli yenu wena lapho Rwandile lapha simbona Nkosi yami sinibona bakwethu niboniwa thina ekuma into ethini bandla lami yabo fethu ungfe phufa iyo bafowethu kumnandi muhlabeni sengicabange kahle bakwethu hleka ngempela ke manje baba bayakhuluma lapho lo mntwana onelisiwe bathi makagqi uphi makagqi yazi lo mama leyo wena engane eyodwa nakhona iyaphikiwe Nkosi yami samthola nima babakho magqi vele umuntanami usanelisiwe ukuthanda kabo emakhaba leGeorge bakwethu watching you siyabonga saba mama kasanelisiwe Nkosi yami khonza ingane lapho mfana wami umtshela ukuthi iyo bathe bantu lana Pretty manje zonishem khabale George ngiyanibona bakwethu bafethu nizonqamukiwa manje amabhetri anginqamula ngempela sengizophoqa amabhetri nibe nabasuku oluhle bakwethu nani bakwethu niphathane kahle lapho eMadisemba manje ingavuthululanda bakwethu niphathane kahle lapho eMadisemba manje ingavuthululanda lapha ematshwaleni bakwethu